Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela abapostoli bonke, abaprofeti, abobishop, abafundisi, the fivefold ministry egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela umeya egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela ibandla lonke. Ngibingelela abantu abasha, bomama, bobaba, Sunday school, pre-youth, abodade, abobhuti, amaswane, wonke umuntu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela umkami engihamba naye. Hallelujah. Ngibingelela umkami engihamba naye. Nami wangizama sengiyakwazi ukuthi sukuma mkami bakubone. Njengabanye abantu nami abancedwe inkosi. Uzosukuma bazalwane, into yakhe iza nje kahle kancane, umuntu ongajahi. Baba uMajola, ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Mfundisi Baba uMasinga, ngijabule kakhulu uma ngimbona. uJesu umningi la ekhaya. uJesu umningi, uJesu khona yonke indawo. Kodwa kunala ufika khona uzwe ukuthi mningi la. Ya, ukuzwe ukuthi kune extra ekhona. As much as uJesu ekhona, kodwa uzwe ukuthi la uJesu uyathandwa. So ngenxa yokuthi uyathandwa, mningi lapho, ngoba uJesu la athandwa khona uyakha bazalwane. Ya, la athanda khona uyakha, uyahlala la athandwa khona. Ngomzwile uJesu mningi kule ndawo. Ngizizwa ngisekhaya, ngizizwa ngisekhaya. Sure. Sure. Hayi bazalwane, angazi nginganitshela kanjani indlela engijabule ngayo. Sima artist siyahamba siyaperforma. Mina ngumuntu othanda ukukhonza. So uma ngifika la kukhonzwa khona uJesu ekhona, ngiyajabula. Ngizwa ukuthi angizange ngizoperforma la, angizange ngizoperforma. Ngizokhonza nebandla. Ya, uzwe ukuthi abalindelanga umuntu oze, balindele umuntu ozokhonza. Ubone ngiyayithanda indawo la uzwa khona ukuthi la ngaperforma ayikho indaba yami. Ngiyayithanda indawo enjalo. Ya, ngigcwala injabulo. Hayi man, kuyakhonzeka la ekhaya. Ngaze ngafika entshukumeni. Ngaze ngafika entshukumeni. Ngaze ngafika entshukumeni. Mayibe phungelimnandi yona into miso yethu yona mayibe iphungelimnandi indumiso yethu indumiso yethu ifike kahle kuwe mayibe iphungelimnandi indumiso yethu indumiso yethu ifike kahle kuwe mayibe mayibe indumiso yebandla lakho indumiso yebandla lakho ifike kahle kuwe mayibe indumiso ifike kahle kuwe mayibe mayibe. Ngihlatshelwe wena, mayibe iphunge yebo indumiso, indumiso ifike kahle kuwe, mayibe yebo indumiso ifike kahle kuwe, mayibe yebo indumiso ifike kahle kuwe, mayibe yebo indumiso ifike kahle kuwe, mayibe indumiso yethu, indumiso yethu, indumiso yebandla lakho, indumiso yesizwe sakho, indumiso yabantwana bakho ifike kahle kuwe. Indumiso yebandla lakho, indumiso yesizwe sakho, indumiso yebandla lakho ifike kahle kuwe, ifike kahle kuwe, ifike kahle kuwe. Yebo indumiso ifike kahle kuwe, mayibe yebo indumiso indumiso yethu. Ah, church, ifike kahle kuwe, mayibe indumiso yethu, indumiso yethu, sure. Manje bazalwane, into yendumiso into yabantu abathintwe umusa, into yabantu abathintwe umusa. Romans 12:1, "I beseech thee, brethren, in view of God's grace, to offer your bodies as a living sacrifice. This is your honorable act of worship." In view of God's mercy. Inikelo wendumiso yakho uya ngokuthi uwubona njani umusa owenzelwe wona uJehova. Uma sidumisa kunabantu ababili. Kunabantu abahlabelelayo bese kunabantu abathintwe umusa. Uma sidumisa kunabantu ababili khona abahlabelelayo ngoba siyahlabelela, bese kuba khona abathintwe umusa. Noma amaphimbo siwaphakamisa sonke, kodwa umehluko uyawuzwa ukuthi lo uyahlabelela, lo uthintwe umusa, ngoba kune concoction, kune chemical efakwe emseni engavumi ukuthi sithule. Kunento, kune ingredient emswe engayazi ukuthi yini. Kune ingredient eyithelwe phakathi komusa eyithi uma sowuthintwe umusa kungavumi ukuthi uthule, ngoba uthula kanjani uJehova kunakekela? Uthula kanjani uJehova kukhiphile? Uthula kanjani uJehova kufihlile? Uthula kanjani uma siphakamisa amaphimbo sidumisa abathintwe umusa? Uyabezwa. Uyabezwa abathintwe umusa, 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 uyabezwa abathintwe umusa. Uzobezwa abathintwe umusa, uzobezwa abathintwe umusa, uzobezwa. So ongeke ngeke ngithule sho nginof ngeke ngithule nobufakazi kimi ngeke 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 ngithule nobufakazi aya ngeke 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 ngithule nginobufakazi nini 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 ngeke ngeke ngithule nginobufakazi. Ngizothula kanjani, ngithule kanjani? Angeke ngithule nobufakazi. Ngizothula kanjani, ngithule kanjani? Ngeke ngithule nginobufakazi. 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 Ngizothula kanjani, ngithule kanjani? Ngithule kanjani? Ngeke ngithule, nginokufa. Ngizothula kanjani? Ngithule kanjani? Ngeke ngithule, ngino Mfowethu, yazi ungangincishi le beat, ungangincishi, ngiyalidinga. Yeah, ila ngiqale khona ukukhonza etendeni. Ungangibona ngigijima nama instrument kanje, ungincisha ibeat. Ngifuna into yasekhaya, hayi ama strings. Ungawari ngale ama strings, ngiphe into yasekhaya. Bazalwane, ngezandla aziphakeme ngamaphimbo amakhulu, sonke namhlanje siphakamisa into eyodwa, sithi sithembe wena. Ah, uyisiphephelo, sizobaleke. Themba ledano, sithembe wena, sithembe wena, uyisiphephelo, siphephelo, sizobaleke, sobaleke. Themba lendalo, ay, sithembe wena, sithembe, uyisiphephelo, uyisiphephelo, sizobalekela, sobalekela. Themba lendalo, sizobalekela kuwe, sobalekela kuwe, themba lendalo yonke, sizobalekela kuwe, sobalekela kuwe, themba lendalo, sithembe wena, sithembe uyisiphephelo, uyisiphephelo, sizobaleke, sobalekela, themba lendalo yonke. Hey, one more time, one more time. Yebo, sithembe wena, sithembe wena, uyisiphephelo, siphephelo, usizobale balekela kuwe, themba lendalo yonke, sizobalekela. Hayi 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 hayi. Balekela kuyo. Sithembe wena, sithembe uyisiphephelo, sizobale themba lendalo. Hayibo, sithembe wena. Uyisiphephelo. Themba lendalo yonke. Bayede kuwe, akuwenohlo ohlonishwayo, yebo wena ufa, wena ufanele. Bayede kuwe, bayede kuwe, wena ohlonishwa, ohlonishwa, wena ufa, wena ufanele. Hayibo hayibo, bayede kuwe, bayede kuwe, wena ohlonishwa. Hayi, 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 hayi. Akolilisela, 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 Izoba elela. Themba lethu sizobalekela. Hey bazalwane, hey bazalwane, kulamalanga mpostoli bathi once more six uyavela, so jive kakhulu. Angiveli kudala nje, kudala nginje. Sicabanga ukuthi indumiso leyo khala kuphela bazalwane. Hayi bo, ungasiboni senza kanje, kukhona ophilayo, kukhona ophilayo, kukhona okhishwayo, kukhona ofihlwayo, kukhona ophendulwayo, kuney'nyembezi ezisulwayo. Amandla wekho uma sikhala kuphela, noma simphakamisa, noma sihlabelela, kusuka idust phansi, amandla khona, kukhona ophilayo. Hawu, and ngiyacela, mangicela ukusho kupulpit yakho ukuthi kubazalwane bonke South Africa abakhalayo uma ingoma zami zenziwa kanje, nithi mina mangifike entshukumeni ngenze njani ke? Nithi ngenze njani? Ngoba ngangizibhalela lokho, angithi ingoma zebandla ya le ndumiso yebandla, kuthi ibandla likwazi ukuphakamisa iphimbo likhonza uJehova. So uma ingoma ka once more 6 uyithole ihamba kancane, ngelinye ilanga uzoyithola igijima, ngoba eyebandla, eyebandla ukuthi lidumise, eyebandla. Manje ngingakahlali phansi bazalwane, kuningi esingakusho namhlanje. Ngicela before ngicula kafushane the next song, kuningi esingakusho mfundisi, kuningi esingakusho, kodwa lithi izwi lakhe emazulwini zimana njalo zimemeza zisho into eyodwa, eyodwa, eyodwa. Kune chaos ezulwini ngento eyodwa, ngento eyodwa. Kuyahlangahlangana, kuyaziwa ukuthi uJehova ungubani ngento eyodwa. Lithi zimana njalo zimemeza zithi uyingcwele, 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 ungcwele, ungcwele. Ngiyazibona lezi ezinye bazalwane, kodwa leyo bungcwele iyamemezwa. Ya, sasho ukuthi uthembekile, akekho ofana naye. Sasho ukuthi nguyizolo, nguye namhlanje. Uma sifika kuleyo bungcwele yamemezwa, iyamemezwa leyo bungcwele, iyawenza umsebenzi, iyamemezwa. So ngiyacela bazalwane, sengizohlala phansi, kuzothi nje from this side all the way to that side siphakame thina sonke, yiloyo naloyo ngephimbo elikhulu. Ngiyazi amaphimbo aphelile, we've been here, kodwa ngiyacela khipha leli lokugcina, simemeza into eyodwa nje, simemeza into eyodwa ukuthi ungcwele, simemeza into eyodwa ukuthi ungcwele. Simemeza into eyodwa nje ukuthi ungcwele. Hayi bazalwane, ukuthi ungcwele. The 24 elders, they cast their crowns and they remove the robes. All that they are saying is that he's holy, he's holy, he's holy. Zithi ziphakamisa amehlo mazibheka sifana ukuthi ungcwele ukudlula the time before that they said he's holy. Every time they say he's holy, it's a new dimension of his holiness every time. Hayi bazalwane, kungakwazi nje for a few seconds yiloyo naloyo ungasho kunye kube yinto eyodwa: ungcwele, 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 ungcwele. Hayi, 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 umoya oyingcwele, umoya oyingcwele angakakuvusa okunye. Qhubeka nje, qhubeka uthi uyingcwele. You are holy, you are holy, you are holy. Uyingcwele, uyingcwele. Wahalalela, wakwetsima, wamukhethwa. Yes, heilig, uyingcwele. Hayi, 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 yatsho kume kodwa kindlu ke ungcwele, ungcwele. Ungcwele, yamezwa simsizwe esinye silokunye kodwa ibukele imeza imatsha imeza. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Hayi bazalwane, ebugcwele, ugcwele, yebo. Asenzi ngoba sithanda ingoma. Asenzi ngoba it's our favorite artist on stage. Senza ngoba inkosi yethu engcwele ikhona. Yeah. Kunezinto esizenzayo ebukhoneni bakhe ngoba sisebukhoneni bakhe. Nanoma ngabe khona okungahambi kahle ngoba sisebukhoneni. Bakhe kune protocol yobukhona bakhe ukuthi masingena kuyo akukhathalekile ukuthi kwenzakalani ngami namhlanje, noma ngi-right noma ngikho right, kodwa uma ngingena ebukhoneni bakhe, uma sithi ngcwele, hayi kumele ngithi ngcwele. Senza ngoba sisebukhoneni bakhe. Senza ngoba inkosi khona. Yeah. We worship. Sure. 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 Here on our knees. Here on our knees. We worship you. He's worthy of this posture. Here on our knees. We worship. Ay, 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 ay. Senza ngoba inkosi khona. Here on our knees. Ay, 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 ay. Simemeza ngoba inkosi khona. Here on our knees. We bow before you, Lord. We bow before you. And we honor you. We honor you. We honor you. Lord, we worship. We worship. na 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 Nangadi basuhaya ladi handina maha katilandina na mahasoya shama handi hadada nandanani yahanda mosoha indikali ande de devosiha mahakanti adala bahaso ikate dianaha mahande de basoha. Ay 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 ay. Sure. Bazalwane, sengihlala phansi. Ezulwini iyodwa ivocabulary. Kuthiwa ngcwele, ngcwele, ngcwele. Futhi kwanele lokho ezulwini. Kodwa emhlabeni sase senzelwa umusa ukuthi ivocab yethu uthe ukwanda kancane, ithe ukuba iningi nyana. Siyakhona ukudlulela ngale kobungcwele bakhe bese sithi uthembekile, akekho njengawe, akekho ofana nawe. Ngicela uJehova, ikhona indumiso eyenzeka ezulwini, ke sishifte ifocus yakhe kuleya, abheke entshukumeni namhlanje. Omunye ngapha ngephimbo elikhulu uzothi bayede, omunye ngale ngephimbo elikhulu athi nguwizolo, kuye namhlanje, kuwe naphakade. Omunye ngale athi uyingadlangadla yezulu, uyidwala lethu, wena uhluleke. Omunye ngapha athi uphakeme phezu kwabo bonke othixo, kubo bonke akekho njengawe. Omunye ngapha mfundisi amemeze nje, amemeze nje. Omunye ngapha athi haleluya. Omunye ngale muva agijime nje, agijime. Sishift Jehova ifocus yakhe from the worship in heaven, akabheka ukuthi entshukumeni kunomsindo wenzakalayo. Omunye uthi haleluya, omunye uthi akekho njengawe, omunye uthi uphakeme, omunye uthi nguyizolo, kuwe namhlanje, kuwe naphakade. Hayi bazalwane, there are two faces of worship. Ezulwini bakhala kuye bathi ngcwele, ngcwele. Nathi siyakhona ukuhlanganyela nezulu sithi ngcwele, ngcwele. But there is another dimension where